Angibingelele enhlana sezansi mhlaba wonke nezinkalo zonke. Namhlanje ke bekulesithathu, namhlanje bekulesithathu nje igeja beliphansi. Namhlanje bekulesithathu kuwumhla ka-29 mangalenzi iphutha. Umhla ka-29 ngempela, yes, kumhla 29. Konke kusahamba kahle, konke kuhamba kahle. Ngibonga-ke bonke abantu kade nginabo namhlanje. Nokubekezela nje kwabo Nkosi yami, hayi abantu abasizwa la kaMngcwabo the way nje ababekezela ngakhona. Uyazi nami phela ngigcina sengizizwa uyazi ngempela, kodwa nje bangijabulisa. Ngiyabonga nje kakhulu nje namhlanje kulesithathu. Ngifuna-ke ukuthi bafowethu kunje, ngifuna ukuthi kunje ngiyaphinda ngiyasho namhlanje ngiyaqinisa, ngiyagcizelela. Inamba kaMngcwabo ayihekheki. Ngeke ungizwe ngithi ngihekhiwe or kunjani njani. 1, 2, uMngcwabo akafakelwa imali ebhenki kuthiwe faka imali kubani wakabani. No. I-account yami Amadoda TTS under FNB. Amadoda, my account. Ungezwa nje abantu bekulutha benze njani. Abafana bonke laba bangisebenzelayo la kwaDlamini angeke akufonele athi mfakele imali noma athi faka imali ubaba uthi no, angikwenzi lokho, angufuni futhi lokho. Angifuni. Whoever umfana ozomthola la awumnikeza imali, akubhukwa futhi ngemali ukuthi hayi faka imali yokubhuka, ngifakele imali yokubhuka. No, akekho umuntu okhuluma i-language yemali on my behalf. It's only me. Siyazwana ngithi, siyazwana. Angufuni nje lokho. Ngeke uthole ngikufonela ngenye inamba. Umuntu uma ekufonela ngenye inamba ethi ufona on my behalf, ngokwazi ukuthi isigebengu leso suke kuqola lowo muntu. Mayikunikeza i-account ethi faka imali, ngokwazi ukuthi usuke kuqola nje lowo muntu loyo. Unikezwa yimi nawe kumele sikhuluma. Angikwenzeki nje kube khona umuntu engimthumayo. Please be careful. Ngizweke into entsha namhlanje ukuthi ama-scammers wasebenza ngenye indlela. Hayi manje ubaba uMngcwabo uthi no. Ubaba uMngcwabo akathumani, ubaba uMngcwabo akathumeleli umuntu uthi akakufonele on my behalf. Ngiyayifonelela mina. If awungitholi futhi efonini ocingweni lolamba 0732196664, ungibekezelele ume ngoba ngisuke ngisebenza. Mangisuke ngisebenza uthothi manje mina ngendlela nje ngidiscipline ngakhona angikwazi ukubamba ucingo if nginomunye umuntu la. Uthola manje sengizokhuluma nawe, omunye umuntu sewuzwa ukukhuluma ukuthi kubangathi manje kwayena ngimhloniphi or either wena nguhloniphi futhi. 0732196664 ucingo lolo olwami. Lungena kimi. Mawungangitholi kusuke kuukuthi ngisenabantu, ngisuke ngisaxakekile. Nalu lungena kimi. Mangalibambi ngisuke ngisenabantu, angilibambi ucima mangisenabantu. Kodwa ngabo 3 to 4 kuya phansi, hayi shaya phela uzothola mina ngikhulume nawe ngikutshele. Mawuphethe amandla omgodi futhi make sure ukuthi uthola mina ngikutshele. Angithumeli even my PA, angimthumeli ukuthi anikeze abantu ama-instruction ukuthi kuyasetshenziswa kanjani amandla omgodi. Unikezwa yimi kuphela. Mawukhona imali oyifakile kwayifaka ebhenki kwathuthe umkhulu uthe udokotela uMngcwabo yahlehla faka imali la. Angikwenzi lokho totally. Whoever nje kuthiwa akafaka imali, ngabe utshelwe ubani, ngabe utshelwe uJames, ngabe utshelwe ubani, ngabe utshelwe ubani, ama-scammers lawo. Angithumi muntu mina.
uNkulunkulu anibusise Dr. Hayi phela ngiyanithanda mani, ngiyanithanda. Angithi yabo njengoba ngibuya nale information, it's because of ngiyanithanda phela. Angifuni lutho, yazi ngawe, angifuni lutho ngani, angifuni lutho umaster ubhadla nase lele emathuneni. Angifuni lutho ngawe. That's why ngikupa that information. Hey, mfana wami ungalokothi my boy. Dokotela akafakela imali ngabobani bani no. Okugcina singigcina uphakela umthakathi ngisemva kwakhe nami. Phakela umthakathi mfowethu, ngisemva kwakho all out. Ngisemva kwakho phakela umthakathi. Ngisemva kwakho phakela umthakathi. Ngizwe umculo. Bafowethu umsebenzi uqhubeka uye phambili. Ngisemva kwenu nami ngomthandazo. Mina ngisemva kwenu ngomthandazo. Not ukuthi ngibase stratini, kodwa nje ngisemva kwenu. uNkulunkulu anibusise niphile phela nonke ezweni lonke, niphile. Sengigcina kulaba bantu laba asebeyo retire. Please make sure ukuthi awutshelwa umuntu ukuthi hambe withdraw imali yakho ubuzoyifaka kuphi izozalana ibeningi. Njobo wasebenza ugugile namhlanje, khani uthola imillion bese kuthiwa ngiyolidraw lizozala another million. Wangoyiphatha khona kanye imillion ngoba uyibona ngale mpesheni yakho. Usuyahamba uyidrawela laba bantu laba bathi mina ngiyalapha, mina ngizokusiza. Akayosiza le kubo. Phakela umthakathi, isilamlele bhuti, clean phakela umthakathi. Yazi phakela umthakathi clean man, phakela umthakathi sisize bhuti, bangizwa abanye. Sisize mfowethu, sisize ingane yakwethu, sisize. Ngisemva kwakho. Nalaba umama laba athi mangabe sempeshenini athola isoke elisha, kanti lizomqelika lizomthathela imali, limtshela ukuthi hey thenga imoto ngizokufakela kuphi, thenga itruck. Ungathi usugugile uyoqala into engabe wayenza usakhula. Phakela umthakathi, please bhuti, please come on. Lekelela phakela umthakathi ngoba laba fowethu laba babulala igama lethu la ezif thina asiphilanga la emakhanda. Yibo kuphela abaphilile, yibo kuphela bazi izinto. Silekelele phakela umthakathi, kodwa sikhona behind you bhuti, sikhona ngayo yonke indlela. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenzele konke. Dokotela uNgcobo yahleka uyanithanda phela. Ningabe seningivimba eBorder Gate njalo. Ningabe seningivimba eBorder Gate sizoxabana. Angishiyi nansi induku yami, angishiyi. Wangivimba, hey you'll see me, uzongibona. Wangivimba nje, you'll see me, uzongibona. I'll make sure ukuthi ngizokwenzani. Bye.